ngifisa ukuthi ngikwazi ukuthi abantu bazongicimeyisa bangibhalise engathi ngifisa ngathi kungaba yimpumelelo uShembe alidalile alifisile ukuthi kwenzeke ngizwa izigi mina ngizwinhlungu hayi angahlaveleli bafethu bengisho nje ukuthi sizwe izigi nezulu liyavuma lithi ubaba usekhona eGauteng bengingabuka le calendar umuntu mayethi ubaba uyeza nge-28 mina bengicabanga ukuthi kusaselinyanga ngithe mangibuka ikhalenda yavele yathi ubaba uyeza ngoLwesibili uzayo usho ukuthi uma uke wayi Friday namhle uma ku Friday sobe sithi ngoLwesibili ubaba uyeza uyasho kimi nakuwe kuthi nje bakuze ubaba cha angihlale endaweni ngoba basebekhulumile akona kwami okuningi okwami ukuchaza umsebenzi ozokwenzeka manje isigaba sokuqala sizokwenza umcimelo kaNomfundo mfisa ukuchaza futhi bantwana besizulwini ngo-August sibe nojikeleza ibamba to bamba mhlambe kufuna sinibonge eManazaretha eNcunu ngoba enikwenze ngo-August ngaphandle kokucomplaina first week ngomhla ka3 and 4 kwakuyimpela viki kaMshumela uMthembu nahamba ngobuningi benu nafike nawenza umcimbi kaMshumela uMthembu esingakubika-ke ngeprogress kaMshumela uMthembu njengoba simazi ukuthi wangena engozini yemoto uMshumayeli uyasinda uyalulama uzosijoyina ngekudala ngeviki elilandelayo kwake lo mhla ka10 sahamba sayo umcimbini kababa uMshumayeli ungubane imali njalo akasihlala singayibongi into enje emakhona kwalandela lapho ngomhla ka16 sahamba saye kweNameni safika sacimelisa umntwana August wodwa ngomhla ka23 sahamba saye eKhetha Inkosi eKhetha Inkosi sasiyokwenza isipho sika baba uNyazi leZulu ezizothula ethembeleni phansi kwegama lamakhosana entethelelo ngomhla iviki elandela lapho umhla ka31 sahlangana eMbalenhle la sasiyoshaya uthando lokulungisela iconference yenabashu ngomhla ka21 September sikusho futhi nalapho ukuthi siyabonga yahamba kahle iconference ngicela inabashu isondezele imphumela ngoba sizoqala kuyibungaza manje besibhizi kakhulu ngojikeleza kodwa njengamanje inye item agenda ukuthi wonke umsebenzi esabuya nawo lapha kwiconference sikwazi ukubungaza sikushayela ihlombe ezingeni leIsrael siyacela ke ukuthi abenabashu bafowethu sihlalo nethimba isondezele umsebenzi sikwazi uma ngiyathemba amamedali niwaphethe ngoba sizobe siqala ukuwabona thina ukuthi awaba nje ezingeni lani leIsrael siyocela ke umakoti oyogana ney'mpelezi zakhe aphumele ubala sihlanganise sikuphethe sikuyise kuye before sisebenza kube nezoba lishinganini noma bebabili omama basho abakushoyo ukuthi njengoba yini lengena kuyona ingane iyesaba ngiyayibona yini engena kuyona ihanjwa kanjani pick and choose cela bayikhulumela sikhathi bafasi mme
hayi ke uthi ngubheka ukuthi usalephi umbhobho oh hawu hayi ke over to you mkhulu izinto ngiyayikhetha inkosi yethu Nyazi Lezulu amen ngibingelele kumaNazaretha wonke phakathi kwendawo egameni lenkosi yethu Nyazi Lezulu amen maNazaretha siyabonga ukuthi kufikelele ithuba umntwana wethu ukuthi namhlanje uyongena esigabeni sobumama uyongena kuJamengo sibonga izalukazi zakubo esiphumile abantwana basezulwini zathungatha zayositholela umkhwenyana singoba bakho ke osazana sikufisela indlela enhle emhlophe la uyakhona uthatha ke olunye uhambo manje mntanami la kwaFaziland sikucelela inhlanhla nesibindi sokuthi lolu hambo oluthathayo ke manje uNkulunkulu abe ngakuwe nabakini babe ngakuwe nezalukwazi lapho ganela khona zibe ngakuwe akukho kokunye mntanami inhlonipho lapho uyakhona hloniphe umyeni wakho
uthande umyeni wakho, ungabi nomsindo emzini wabantu. Sasizwa ke abantu abadala bathi ngisho uchitha amanzi awasaphazi njengoba uthela abadala balowo muzi. Sicelela inhlanhla ke ukuthi ungamthethisi umkhwenyana. Umkhwenyana othethiswayo uyasaba kuye ekhaya. Athi noma ebuya emsebenzini athi angidlula lapha egarage. Ngilinde ngize ngithole inkomo yahlaba eselele. Uzenza isilima ke emzini. Tanami. Ungathi mina ngifike la ekhaya nama degree wami. La ekhaya kuthathwe unkosikazi ozovusa umuzi. Uyalaphana uyovusa umuzi wendoda. Awugani umyeni wakho kuphela, ugana wonke umndeni olapho uyakhona. Kakhulukazi mntanami, ingathi umngani wakho akube umamazala wakho. Noma kwenzakalani lapha ya emzini awubike ekhaya. Ngani noma izinto zenzeka. Uma ubatshela basekhaya bacoli kanti wena uzayilungisa indaba nomkhwenyana. Bona lokho bebheka kabi umkhwenyana bethi uphatha kabi umntwana wethu. Ongenani utshela uyise kamkhwenyana. Akube nomahluko ke mntanami ukuthi umyeni wakho useganiwe. Ubonakala ngesikhaftini ke inkosana eganiwe siyesibuke nje bedla uthi awaganiwe ke. Akuphakwa mntanami bese kuyahlanganiswa konke iphalishi konke ithanga konke khabishi. Hayi uma uphaka ukudla kamkhwenyana uyakwehlukanisa. Istarch eceleni, iprotein eceleni, iveg eceleni. Athi uma ebeke lapho umkhwenyana bona bathi ganiwe futhi uganwe kahle. Ngingawakhohlwa ke amazwi mntanami engawatshela umama esehamba emhlabeni. Uthi umama ngihamba kabi mntanami, ngihamba ungakagani. Kodwa abafikile abakithi bathi babuyele emuva. Ngafika bafika wawusafunda. Ngathi uma ingathola nje i-profession aqede isikole ayofundela umsebenzi. Babuya futhi usuqedile esikolweni bathi sizokulanda ngoba udala ugula. Bathi mabebuya kwesithathu ngathi Nkosi yami mayingagana nje. Balileke mntanami bathi cha sibuyele emuva kwesithathu. Sesizokuthatha. Uthi ke umama mntanami ngiyacela ungisize ngoba bengicabanga ukuthi uyogana ngisaphila. Emzini uhlala uklini. Athi umyeni mayisezobuya emsebenzini akuthola uqhaqhazela azakuza ukuthi ubuye phe emini. Cha, ulindele umyeni. Wathi umyeni wakho mntanami angalambi. Hlala unokudla la endlini mayethi ulambile umsheshisele adle manje. Wathi umama emendweni wakho mntanami khona kuyoke kuthi phithi. Athola isiphalaphala lapha ngaphandle. Kodwa mawukwenzile mntanami lokho engitshela khona ukuthi angalambi uyothi angezwe indlala yombona ngena. Uthi mntanami umyeni wakhe uyofika enolaka. Kodwa ungaphumi uye enyangeni mntanami uthi uyamlungisa. Uthi inyanga yokunika usambushana iyothi ufike ukuvuvuzela ekudleni kwakhe.
wathi umama, mntanami, umuntu mayezohamba emhlabeni so sekuphuma ithikithi. Uthi uyabona nje elami ithikithi seliphumile ezulwini sele kuthi ngithi present. Wathi uyomvuvuzela umkhwenyana ukudla abese uyahamba emhlabeni. Wathi uyokonda mntanami ucabange ukuthi wabulawa iliyambushana. Nami-ke namhlanje mntanami ngithi noma ungamthola enolanga olunjani umkhwenyana, thandaza. Ube nesihlabelelo sakho mntanami noma ngabanzima kanjani, uthi Nkosi yethu simakade simi phambi kwakho, ucela izalukazi ezikuphela omendo, uthi ngibambiseni. Sesithi-ke kumakhosikazi, intando yala ekhaya isey'nyaweni zomkhwenyana. Umgeza iy'nyawo ngoba masigeza leza nyawo suke sikhuleka. Mhlawumbe umkhwenyana akamniki imali, wolaziyo usisi wala ekhaya. Uma ebuya emsebenzini ithela amanzi endishini, mntanami buthi uyagaqa gaqa ngamadolo, usondele kumuntu wasemzini uthi baba ngicela inyawo. Hawu wayekuthanda lokhu bakumakubo, wazayithwishile athi kanti lapha enyaweni uma lokhu uyigeza uthi hawu zalukazi zala ekhaya njengoba nje nimbona umntwana wena anginiki imali, bika konke lapha enyaweni, mcele lapha enyaweni sikunikeza ikhambi lomendo. Ungabe mningi mntanami emlonyeni. Washo njalo umama, wathi ungamthethisi umkhwenyana. Wathi umkhwenyana othethiswayo akabuye ekhaya uye kusaba. Ophuza amanzi mntanami, ungawagwinyi. Mawubona thina xabana njalo nomkhwenyana, phuza amanzi usungawagwinyi. Abasakhulume uma nje mntanami ngoba sizokwakha. Sicelela ingilosi enhle mntanami, uthanda abasemzini, ufike nasethempeleni uyakulo, hloniphe umkhokheli. Angakhali umkhokheli ngawe. Awubantwana basezulwini sicela ushembe unyazi lwezulu asihambele naye unkosazana. Sijabulile kakhulu mntanami ukuthi unqobile. Uyisibonele esihle nakumakhosazana ayafisa ukuthi afike la ukhona. Nkosibusiseni izwi. Sizethu kuphethe kulula kwenkosazana ngoba siyazi siphethe nakithi ezonika ingane. Ngiyacela ke baba makholesta ebese siyaza nje sonke nje siyazazi singane.
Hey!
Balaka tempe. Masango be. khona okuncane sicelayo abantwana benkosi. Injabulo yethu sezingeni eliphezulu, uthando lethu luphezulu.
njalo ejakini awu inginga bapha abashumayeli ade kunabashumayeli la bakuphi abashumayeli babuye ngaphakathi uzosuka bonke abashumayeli babuye ngaphakathi cela nisibizele nobaba abashumayeli sikhuleka nalokho okunye ngokukhulu kushaya kodwa ngiwaridi abashumayeli ngibaboni ngicela ubona abashumayeli noma ngabe basetafuleni sebasashaya isipuna soda babuye kuyonakala ayifosi something sizohlangana la kube imumishi kuba ngathi le nhlose engake kade siyikhonzela siyikhonga ayilungile ngicela kube khona uvula lendlu khona inkinga kuleyandlu le baba ngicela nje uqala ngidlulise imemezelo sokuthi njengoba besiza kule nkonzo besixoxile ke nabafowethu ukuthi sizocela kube khona umnikelo esuphathayo uzikhwama ongama 200 rand ngoba inhloso yenkonzo bekuphelezela abantwana baya ku national conference kodwa ke inhloso yenkonzo isiyodwa le nje shiwo baba ngicela nje kwedlula la kuma result conference into eyenzeka ke kwahamba ugesi sagcina singezwanga zangilandela ke incingo befuna ukwazi abantu ukuthi kwenzakaleni. Number 3 amakhosazana umgidi under 11 from Eastland Ndlelenhle Temple. Number 2 kwaba iSiphiweni Temple Johannesburg. Number 1 kwaba iThembeni Temple from Eval. Angivele ngibhale nje buyibhaliwe list amakhosazana under 15 amakhosazana under 15 imgidi. Number 3 kwaba iThembeni 2 from Eval. Number 2 kwaba iKwezi. Number 1 from Johannesburg. Number 1 kwaba uSindisweni from Northwest. Abadala amakhosazana. Number 3 kwaba uSindisweni from Northwest. Kwaba iChanning from Northwest. Number 2 kwathu number 1 kwaba eSiphiweni from Johannesburg. Imgidi amakhosana under 11. Number 3 kwaba iHlanganani Temple from Val. Number 2 kwaba iKwezi from Johannesburg. Icon angifundi khona. Ayamfundi khona. Imgidi abadala amakhosazana. Number 3 uSindisweni. Number 2 iChanning. Number 1 kwaba iSiphiweni. Ayibonga inkosi. Bese kuthi imgidi amakhosana under 11 kwaba iHlanganani Temple. Number 2 kwaba iKwezi. Number 1 kwaba imfudumalweni. Imgidi amakhosana under 15 from Eastland. Number 3 Siyathokoza Temple. Number 2 kwaba uSindisweni from Northwest. Number 1 from Eastland Khethi Nkosi Temple. Imgidi amakhosana abadala. Number 3 baba babili. Number 3 kwaba iSiphiweni Temple iMemezani Temple omabili from Johannesburg. Kwathu number 2 from Eastland Siyathokoza Temple. Kwathu number 1 uSindisweni from Northwest. Kwase kuthi imgidi intombi zentethelela uSindisweni sePitoli baba. Sepitoli. Yebo basebenza under Northwest baba. Yebo. Imgidi intombi zentethelelo. Number 3 from Eastland Nazareth Temple. Amen. Number 2 kwaba iVumani. Number 1 kwaba iMemezani. Wathi imgidi yoma from Eastland. Number 1 Indlelenhle Temple. Ngiyadlula umculo spiritual
Number 2 from East Rand, Katie Nkosi Temple. Number 1 from Northwest, Kanyisan Ayimabili. Kuthi Afro Gospel. Akawabhalanga kahle ke sekusebenza ulwazi lwami la. Ngoba ngiyazi vele time kanjani. Number 3 from Northwest, Channing. Ile Rustenburg njalo mvangeli Temple. Channing Temple from Northwest. Number 2 from East Rand, Siyanemukela Temple. Number 1 from East Rand, Siyathokoza Temple. Ngicela ukonara namathempeli ayekhona as ama participant. Angazi ke noma ngisazowabala onke kodwa kule list yami sajabula kakhulu ukubona isihawukele Temple, uMsongaka Temple, isemseni Temple, imfundisweni Temple. Yawina ke imfundisweni ayikho nje kulama list ngoba ayiki national, kule category ababe ngenele kuyo iphelela local. Nomseni Temple, umseni eThembisa. Ngicabanga ukuthi baba uMshumayeli ngikusho konke okufanele. Sincane isikhathi asiseze ukujayiva manje. Esizokwenza wethule uhlelo lolu engicabanga ukuthi ulushiyele thina. Ngonyaka ozayo eEast Rand oqala emlandweni sizohosta ubaba. Sidivideke ka4. iEast Rand sayidivide ngama piece. Engifisa ukuthi kwenzeke ukuthi sikhulene enkolweni bayingcwele. Siyazi sikhulile vele. Kodwa akufuneka sibukunyaza ukuthi lwenzani benzana abanye kuyiveza. Approach yo one day izoba isimo somuzi kaBaba. Ngiqonde uma sithi kiwe emfundisweni sonke sizothi simtholile ubaba emfundisweni. Uma sithi ngonyaka ozayo Thembisa bukani Temple bese bethi Thembisa uyevukana, sothi sonke iSrande simtholile ubaba. Uma sibuya sithi Katorasi bukani Temple ithi isiza nokuhle siyakuyo, sonke eIsrande senzeni simtholile ubaba. Nekwatsaduza kanjalo ubaba uzorotate kaso, uzoloyenza kanje njalo uma efikile ubaba uzosivakashela le ndawo, uzoloyevakasha kanje ubaba la Israel. So sicela emqondweni yethu sonke siyisule indaba yamathempeli ukuthi uma kubizwa igama lethempeli ebese siba nento ethi uyangani ngikhokhe mina kanti uyakwela ithempeli. Usonto ekuthuthukeni awusonto ekuthuthukeni. Why ukhipha imali bayithuthukeni? Ingani ngoba wenza la ushembe ubheka ubaba, awuwenzeli leza indongo lo zayo ushembe. Why ukhipha imali yethemba lethu ubheke bani? Ushembe. Awukhipheli isakhiwo sasethemba lethu kodwa wenzela ukuthi ubaba akwazi ukuhlala lapho enze umsebenzi wakhe wasezulwini. So eIsrand singabi negama lethempeli kodwa asibhekeni ubaba ukuthi ubaba uzokwazi ukubona ukuthi hawu kanti khona indawo ukuthi iDavidton mayisekhona. Ubaba uzobona ukuthi hawu kanti khona iThembisa. Ubaba lwesikhuluma ngayo asibayekeni abagcotshwa namabandla lawo mathempeli sikhulume ngani ngonyazi lesizulu. Singakho ngithi asiphileni sabantu. I-approach esiyisebenzisa uma silungisela ubaba lapha sikwezo sakhona inkonzo yakhe ngabe ithemba lethu ngabe kusebuhleni ngabe kube akube yiyona shiya ukuthi sakhiwa sikho kodwa ubaba sisifuneka ukulungisela ubaba. Njenganamhlanje sizovula isikhwama. Into ezokwenzeka naye njengoba seshilo uzwethu eManazaretha encane sibekeni unyazi phakathi phambi kwamehlo ethu. Nangu baba. Nangu unyazi lezulu. Sithini onyazini. Isifiso sakho Bombele wasukela eNtabazwe wamenyezwa izwi lalingabona umuntu uziwa wena kuphela, washonelwa izingane zakho, washonelwa izinkomo, wathi la kumemeza lathi iqoqa umhlaba. Uthini wena Mnazaretha uyavuma nokuqoqwa unyazi, uyavuma ukuthi ngonyaka ozayo unyazi lizwe lizokuxoxa la ukhona ezweni laseIsrael. Uma uvuma uvuma ngani? Nkosi Thixo amkela
Salelo 5 minutes. Bayakhala abashumayeli bathi abaniboni aniphakamisanga umnikelo kaNkulunkulu. Bathi aniphakamisanga abaniboni. Naba abashumayeli sengiyababona la. Wa manazalita Italapo Siakuna amakhosi ayentelelo yobhalisa isivumelwano nena basho kanje uJehova
singalindi obaba ukuthi bazobonga abantu bonke bese abantu bayakhululeka. Ningasenyuli niyezwa amakhono senizokhululeka manje. Abantu balinde bona manje basakhuleka kwa umfundisi sekuyahanjwa manje phinda ngani yami ucuthe ukuphana into zendwa nginizwanga madoda ngingazomuthi umcimbi phela namhla mina phansi kwethempeli eMbalenhle umshumayeli umncube imali emkhokheli makhoba sidlulisa ukubonga kuwo wonke umuntu ofikile wazosilekelela wasinikeza support. Siyabonga kakhulu kini maNazaretha inkosi imbusise ngakho konke okuhle nikwenzele uNomfundo. Sibonge kuNomfundo ngokusicentela indlela enhle singakhosazana. Siyabonga ngokuthi abe isibonelo esihle sibonise ukuthi kuyahlaleka futhi kunendlela eyaphambili okuyiyo yodwa yokhona ukukhosazana. Inkosi imbusise ngalokho. Amen. Ngenzela inkosazane siyacela ukuthi uNkulunkulu anibusise ngalokho. Nomsebenzi wonke owenziwe lana oqondene no one day inkosi ibusise Israel. Baba siyocela ke ngeviki elizayo kuyoshanela ethemba lethu sohlangana sonke enkonzweni yasemini ubaba uyeza. Amen. Siyabonga kakhulu uJehova anikhumbule kuko konke enikwenzayo. Amen. Amakhosazane ase-Israel namaphethelo ukuthi azobungaza nathi usuku.
udwendwe ozobe luse-Melbourne kumakhasaneni 14 December ahlangane khona. Siphinde sibingelele futhi samukela abathandi nababukeli be-Egotism ID. Ithi-ke i-Egotism ithatha okuseduze ikubeke kude, ithatha okude ikubeke eduzane. Siyaba-videorizer, siyaba-TV, siyaba-DVD. Wala mfana silapha-ke namhlanje eVilalisa ezamokwakhe eThempele, la khona behlanganise osukwini hlanganise iy'nhloso ezahlukahlukene ey'ningi. Inkonzo bekuyinkonzo yenabasho ekuseni, inkonzo yomcimelisi inkosazane eyogana uNomfundo Mdlalose, ebese kuba intombi zentethelelo zenza umshanelo ukuthi babuyangena eThembalethe nge-28 October 2025 nojikelezo lokuvula isikhwama sika 1 day walapha e-Israel. Sithi-ke nje siyayibongela kakhulu umcimbi nomsebenzi uhambe kahle kakhulu osukwini namhlanje olomfana.